sandwich makhi? Awu yebo makhelwane. Nenkomishi yami ke ntombi. Ngiphathele nenkomishi yami. Wemakhelwane, ngiyifihle phela inkomishi yakho. Angifuni ukufika ama-visitor la noma basemzini kaSindi. Bacabanga ukuthi mina lo sebenzisa le nkomishi eyishibhile eyihlephukile. Angifakanga ngibhotela kwelakhi sandwich wemakhi. Angifuni ugule makhelwane wami ngikuthanda kangaka. Njengoba ulitixa kangaka kodwa makhelwane isinkweni sakho lizephumela ngaphandle. Makhelwane, kade ngibuka lapha ku-YouTube. Uyazi ukuthi i-cholesterol isibabulela abantu. Angifuni ke mina ukugulelwa umakhelwane wami engimthanda kangaka. Esezomelwa inhliziyo bakithi. Ungaphiki ke nami. Mina ngishadile nginendoda enemoto ne-medical aid. Uma ngenzeka mina kuthiwa ngiyafa manje, ukhambula ngangidriver ngemoto yakhe ayongisa esibhedlela. Wena nje makhelwane ungayini uma ungagula uhleli wedwa lapha endlini yakho? Kodwa makhelwane ngangishilo. Ngasho ngathi makhe thola indoda ushade. Ngathi xosha noma yini uyishadele. Wathini wena? Wathi when the time is right. Liyashona manje usalinda time is right. Kunjani makunje? Ngakutshela makhe. Wewe makhelwane, awuthi ngichazele. Phela wena usanda ngazi. Usanda ngazi. Mina ngangishadile umakhelwane. Umyeni wami wayeseyashona ke. Ungazongithatha nje chiphu kanjalo. Lalela ke wemakhelwane. Mina ke ngoba ngiyakuthanda. Waphinde uyisho leyo nto ebantwini. Kade ngibuka lapha ku-YouTube. Uyazi ukuthi amadoda amaningi ashadile umefa asuke ebulawa abafazi bawo. Uzoluleka makhelwane. Siya esontweni kuleli sonto. Hayi makhi, ngizohamba noma sisigoba. Siya la Albert Park kunomfundisi omusha ofikile. Ngeke ngihambe nawe. Makhi. Njoba kuboleka njena nje Albert Park khona befundisi. Kanti bathandazelani bebehlala endaweni ebole kanje yani? Kunamasonto amabili efikile umfundisi. Hayi kuthiwa imanga igila lapha makhelwane. Hayi thuli lapha kwani efikayo eyisifo. Udlula ngisho abantu abama products lawa ka Forever Living. Ufika uvela lapha eselo 2 weeks nje. eMalawi. Wazogila imanga eSouth Africa iMalawi kuyiyona egila imanga. Akayogila imanga zemigaqo. Thina sineyixike ezincane zama-pothole bona basadinga umgaqo oqala. Ngoba nje yonke into makhelwane. Kanti kubuyazi kuthiwa amanzi akhe agila imhlobo. Indodakazi kaMesisigoba isanda kuqaqala ukuwasebenzisa. Thola ipromotion emsebenzini. Kanti proposal now umanager wakhe. Yapropose umanager. Uyaphumusha. Manje makhelwane usho ngani indaba ebaluleke kangaka? Yikho ngitshela nje. Kuzomela ngithathe uSindi phela save sekulo. Makhelwane. Ongibuyela namanzi phela makhe ngizokupha ngisho imali yokugibela. So ngobe ngiwatholela uSindi yazi lamanzi. Kuyofanele uyilandela wena ngeke ngizekwazi. Kodwa makhelwane yini inhliziyo embi yini umhobholo? Abantu bebhalelana ama-exam aka-matric eSouth Africa. Kahle umona makhe. Ngizokunika nemali yokugibela makhe. Makhe musukuba nomona. Makhe wena umuntu waNkulunkulu uyakholwa. Makhe uzongangena izulu. Ngizobe ngiyakududa makhelwane. Hamba uyifunela amanzi wena lapha esontweni. Phela makhe ngizokunika nokuncane ngikunike nokugibela. Ngiyabona bakithi uSinde sewaphuzile amanzi. Khomela ahlale echajile ifoni ngoba isazoringa iringe sebefona. Nkosi yami, washada Masindi. Ngiyamdabukela umfazi ongazalanga. Uzongilalisa ngana kupholoni. Uvela ungiqede wena ngoba uhlala ephusheni. Uhlala usemaphusheni. Dreams come true. Shashane nalawo manzi. Kunabeke kahle nenze angene uma wakho wena. Mrs. Kambule to you. Yebo Mrs. Kambule. Make sure ukuthi lamanzi abasendaweni safe angathinto umuntu. Faya phuza uSindi kuphela. Wenze sure ukuthi uphuza at least 4 bottles a day, okay? Yes Mrs. K. Don't you ever call me Mrs. K. Ngifuna abantu bazibadide bacanga ukuthi ngishade no AKA mina. Indoda yami Miss Smile mina akuveli iPrima stove. Sebenza. Mrs. Kambule. Now amanzi manas phuza no. I'm not even thirsty, Ma. Hayibo kade ngibuka lapha ku-YouTube. Yazi odokotela abaphesheya kade bekhuluma ngokubaleka kokuphuza amanzi. Kuthiwa sonke sidinga 8 glasses of water ngosuku. Hayi mangabe ngawafuni ngawaphuza mina. Welcome.
Ohleli uma wakhe akulethela amanzi. Lamanzi mina ngikwenzela ingane yami. Habe. Thanks, Mom. Tastes nice. Where's my phone? It's ringing somewhere. Oh, there you go. Yebo. Listen here, you're the one who called me, so you cannot ask for my name. No, this is a wrong number. Angimazi nje lo muntu omfunayo. Listen to me very clearly. No. Clearly that I'm talking to you on a cell phone. I do not need a cell phone contract. Bye. Sindi. What, Ma? Kumele ukhulume kahle ngikufundisanga kanjena ngani yami. Angewazi ukuthi uNkulunkulu umekuthumela abantu bo wrong number usuke eqondeni. Uyazi ukuthi ku YouTube ngabona ikhapula ishada. Bethola nengawu wrong number. Angikufundisanga ukuthi udelele mina ngani yami. But Ma, these cold callers are so annoying. I get. Nseo. Ya, uma wakho kensile kuyofanele ukuthi ulalele mangabe ekhuluma. Axosha umkhonyana uNkulunkulu esemlethile sefonile. Eke, ngathi ngiyadineka manje. Baba, uba mnyama kakhulu mase kuzosa. Kusho ukuthi useyeza umkhonyana nje bese dinwa nje uSindi. Yakhumbula na usangishela ngathi ukudidisa kancane ngihlinisa. Hayi wena wabalula kakhulu wawudrayisa kodwa into engekho. Hayi wemakha amanzi ethi agila imanga ntombi. Uyazi nje uMasindi usaphuze 1 glass kuphela. Hayi zonke imanager lezi ezinkulu ziyamfonela. Abanye bazenzisa wrong number kanti sebefuna ukumshada. Uyazi nje manje kade sibuka neTV la. Bonke abadlali bakwi generation abasabukani bodwa bagqolozela uSindi kanje. Uyabona ukuthi kuthi abaphume na ku TV bazocela umshado. Zangeni inkomo ekhaya othi wabonani mfazi ongasalanga. Hayi wemakhelwane. Ake ngivala ucingo ngingamoshi airtime yami. Kusafanele ngifonele udadewethu. Uyambona udadewethu nangilohlala eMhlanga Rich kwi gated estate emzini no swimming pool. Lo hamba ngengadlangadla yejeep umyeni wakhe uhamba ngonyanyavu leJaguar. Bane isebenze ezimbili no garden boy. Banenje noboya buhle. Hey ubusisi umntaka mawe makhi. Indodana yakhe ipilots. Indodakazi yakhe ishade with an accountant from abroad. Washada Masindi. Hayi. Hayi uyogqokana ukhambule ngomshado kumele siyothenga isudentsha. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.